ngike ngake ngakhuluma kakhulu phambilini ngejele nange behavior yabantu ababoshiwe, ukuthi umuntu oboshiwe behavior kanjani, yini ayikhulumayo, yini ayenzayo. Izinto esasizenza lezo nami ngisengaphakathi, ngoba angiyikhiphi ngaphandle ukuthi iyayenziwa ziboshwa. Nami okunye sasikwenza ngoba siboshiwe. Kodwa ke kunezinto ke engithi mangikhuluma ngixwayisa osisi, ngangishela nje nami kakhulu ngisengaphakathi. Angithi la ngaphakathi ejele umuntu nomuntu nento adonsa ngayo isigwebo, asha ngayo isigwebo. Khona nje uthanda ibhola, khona isibosho sithanda ibhola nje. Khona isibosho sithanda ingoma. Ngoma nje semqondweni, isigwebo sishanga engoma. Bese kuba nesibosho sithanda ifoni. Bese kuba nesibosho sithanda lokhu nalokhu nalokhu. Ngake ngachaza kakhulu ngeyibosho. So nami ngangomuntu oyithanda kakhulu, ngangixelela emafonini ngoba ngangibanjwa nefoni isikhathi esiningi ejele. So sasishela nje. Ngeke ngaxwayisa kakhulu kabanye osisi ngendaba yabantu ababoshiwe. Banolimi kakhulu, sizoyiboshwe inolimi, inesikhathi sonke inolimi ngendlela futhi umuntu oboshiwe angithi ngithi mangikhuluma la ngaphandle wena nje sisi obukayo la nobaba wengane yakho, uma ngahle nginibuze nje ukuthi ubaba wengane yakho wagcina nje ukubiza ekutshela emehlweni nje kutshela ukuthi uyakuthanda ethi umuhle for no reason. Anisayixoxi lezo zinto ngenxa ukuthi manihlangana nidiscuss indaba yengane, kufanele kufakwe imali yengane nixa noma ngahlala ndawonye, kodwa nje ni discuss indaba yemali yengane nani kunamagama nawe wena sisonke sinandaba nokuthi ewasha umuntu wakho, nomuntu wakho akasinandaba ukuthi washe lawo magama, kodwa nje niyathandana. Understand? Umuntu oboshiwe kungena lapho umuntu oboshiwe. Abaningi ke besifazane baye bengibhalele bethi hey manje ngisanda kuthandana nomunye ubhuti lapha, hayi impela ngiyabona ukuthi uboshiwe nani echaza. Ngithi mangifaka lapha bethi abantu hayi kahle ungazodlala isiboshwa, hayi isiboshwa sokudla imali siqede nani. Ngibona sebe understand le. Kodwa ke in spite of that, phezu kwakho konke lokho kunentokazi esanda kungisendela iwumlandeli, yasilandela nje kakhulu lokhu yangilandela cishe 2020 sanda qala ukubhala 2019 ngisanda qala ukubhala indaba zasejele mayisho. Ithi ke lentokazi ngilibhalile lolu daba ngafaka ne screenshot lapha ku Facebook. Ngeke ngisho ukuthi yakuphi. Ithi ke kunobhuti lapha eNcoma eyahlangana nje naye Facebook ejele laseNcoma eMedium. Yahlangana naye Facebook yaxoxa nje naye wase yayishela wase kushuthi bagcina sebethandana. Ithi masixoxa lokhu sisendelana izithombe ebese ngibona isithombe esinyasenda kanti kuzovela esithombeni kuzovela uorange. Angithi mashutha lapha ejele, mashutha nje intombi mayithi ngicela ungisendele isithombe sakho, singena eshower kuvela ama tiles, khona lama tiles aseshower amhlophe, kuvela wona noma sithatha ishidi la ngapha, ishidi eliqhamuka ngaphandle okungelona lasejele noma ingubo nje sibeke la ngemuva, sibeke njengoba ubone kuma photo fest, kuma photo studios la kwakushuthwa khona ikusashuthwa izithombe zekamera lezi ezigezwayo. Wawukubona kwakubekwe indwangu la, nathi besimisa indwangu la ngaphandle masisejele, sibesimisa indwangu bese siyashutha isithombe kungabonakala ukuthi kune i-background yangemuva, kubonakala nje wena sengathi into embalo omuhle nje ongawuqondi kahle. So ke uthi lo sisi nayo lensuza mayimsendela izithombe, shuthi kwavela uorange la esithombeni la ke ezantsi nje kwavela uorange, umuntu ogqoka uorange
Futhi le ndoda ayikazi nake yathi mayibuka nje isithombe yayibuka isithombe saye sihle kanti lapha ezantsi kuno orange. Uthi lesisi bese ngibuza ukuthi hawu lo orange ovela lapha ezantsi ukanjani? Uthi ke lo lensizwa ayiqala iphiki kodwa ihamba izivuma ithi hayi mina sisiwami ngisejele. Ngisejele ngaphakathi. Ngigwetshiwe. Uthi lo sisi yaqala engathi ithi igwetshwe udili kajele kodwa yahamba yashintsha athi hayi akusiyo udili kajele. Yachaza nje ukuthi igwetshweni. Uthi ke lo sisi baxoxa ke kuFacebook waze wahamba wayoyibona. Mayifike ibona lensizwa wafika wayithanda kakhulu kunalokho kade eyithanda khona. Wafika wayithanda kakhulu kunalokho eyithanda khona. Kangakuthi uenjoya yonke into akayenzayo nayo. Ngake ngakhuluma ke ngokuthi umuntu oboshiwe maye nentombi ngaphandle emqome esejele noma intombi yakhe nje noma ubani intombi yakhe. Yini eyenziwayo to keep that relationship lively. Ukuyigcina le relationship imnandi. Yini eyenzakalayo? Ngakhuluma ngendaba ye-sex over the phone, ukuhlihlizisa nani yonke leyo nto ngayichaza. So lo sisi kushuthi musha kulento lesi siboshwa siyamhlanyisa. Uyangibhalela uyabuza ukuthi ayikho indlela ukuthi umuntu oboshiwe ongaphakathi alokhuze ayikho indlela sisencoma medium lesiboshwa uthi ayikho indlela ukuthi umuntu ongaphakathi athole noma i-hour elilodwa nentombi yakhe bezenelise nje i-hour elilodwa. Ngiyamtshela lo sisi ukuthi ayikho, ngeke kuze kwenzeke lokho. Kodwa uma ufisa ukuthi ngempela lokho kwenzeke ngimtshenile ukuthi akenzeni. Mayifisa ukuthi ngempela lokho kugcine kwenzekile ngimtshenile ukuthi akenzeni. Ngamtshela ukuthi kufanele be nemali eningi. Ngamtshela kufanele be nemali eningi le engingacabanga ukuthi uzoyi-afford. Ngitheke mangilubhala lolu daba ayibaningi ke abantu bebekhuluma bethi hawu lo sisi hayi uyaganga lo sisi uthandana nesiboshwa kanje sisikhona sizinsizwa sila ngaphandle. Abanye bebhala lokho yana lokho ya. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngisekhona nami ngaphakathi. Ngisekhona nje ngaphakathi. Ngake ngachaza futhi ukuthi mina abantu abaningi besifazane engabashela ngisejele babeqoma bangiqoma abantu abaningi nje engangibashe kufana nabantu engangibashela mina engaboshwa ngibeshela. Labo engathola ithuba lokukhuluma nabo over the phone ngisejele bangiqoma. Kufike kube uba nokumzwela umuntu mayithi ngisejele. Uba nokumzwela angazi uba nokumzwela nje umuntu wesifazane uba nokuzwela uma umshela usejele. Yonke into ayenzayo mina nje abanye baze bafika impela bazongibona engangibashela ngingakaboshwa ngathi sengaphakathi ngabashela ngaqhubeka ngabafuna ngabatshela ngisejele ngabashela bangiqomba baze bafika bazongibona. So ke umuntu ongaphakathi nje meshela intombi iyayibe nalokho kumzwela. Ngake ngachaza ke ngerelationship yomuntu oboshiwe nomuntu nentokazi engaphandle ukuthi mawusuku ungena kule relationship yini okusuke kufanele uyilindele. Nosisi lona ke ngimtshenile ukuthi kufanele alindele ini. Angilindele ukuthi kube khona ukukhalaza oqhamuka nakho. Weli ke enye into angitshene yona engibona ukuthi ngempela uyasithanda lesiboshwa ushilo ukuthi mina lo muntu uboshi njobe eboshiwe nje ngiyazi ukuthi 1 akasebenzi njobe engaphakathi, 2 noma asizukubonana futhi ekuthandaneni kwethu. Asizukubonana ngiyimukele lezo zinto kodwa ngiyamthanda nje. Ngiyamthanda nje futhi akekho umuntu ongangibonisa ukuthi ngiyeke lo muntu uthi ngifike ngamthanda kakhulu sengimbona. Ingakho ngithi angibuza ukuthi ayikho indlela ukuthi ngikwazi ukumbona. Sibona nje awelilodwa mina naye ngamchazela. Ziningi izinto esengiyikhulume kakhulu ngejele. Abaningi nje ijele sebeyalazi bengazange beboshwe. Ngendlela esengilichaze ngayo. Ngithole
khona enye insizwa kuyangibhalela ingaphakathi encome medium futhi ikhala ngesiboshwe esisebenza esibhedlela ngithi kunesibhedlela lapha ngaphakathi angisazi ke lesi siboshwe cishe umjiti engamshiya esebenza esibhedlela mina encome ngo2015 ngiphuma kwakubani lo mfo kodwa wayeukhuluma ulimi lolu ayisizulu zulu phaqo wayengakhuluma isiZulu phaqo kwakubani wayesebenza noBatista khona insizwa okuthiwa uBatista angapha ngakithi Batista lo isidlakela lesiya wayesebenza esibhedlela wayesebenza nalensizwa ngiyayikhohlwa lensizwa uBatista usibari ke kimi uBatista swaphuma naye insizwa yayidonsa ngempela swaphuma impilo yakhe futhi ihamba kahle ngoba sike ngike ngezwe ngaye kodwa angaze ngamboni uyo wayesebenza esibhedlela eziboshweni zezayisebenza esibhedlela uyena nalensizwe sengikhohlwa isibongo sayo kodwa ayilikhuluma ulimi oliqondile kunensizwe kuthiwa isebenza lapha ejele laseNcoma isiboshwa isiboshwa kodwa isebenza esibhedlela futhi ipost yayo isebenza esibhedlela angithi mawusebenza ejele mina nje nganguthisha mawusebenza ejele kukhona into olenzayo ikakhulukazi uma ufundisa noma usebenza esibhedlela noma usebenza ereception ugqoka unavy ugqoka ibhuluku elinavy neshirt elimhlophe kushuthi ugqoka kanje njengoba ngigqokile ngoba naleli bheke ligqokile elinavy ugqoka unavy ibhuluku elinavy neshirt elimhlophe necathulo seyijeleke bese uhluka kanjalo kwezinye iziboshwa so ke kwezinye iziboshwa lento ukugqoka unavy inkulu kuzo uyisiboshwa nje usebenza khona ereception usejele kodwa ngenxa ukuthi ugqoka unavy inkulu kwezinye iziboshwa ezinye igcina sezibona sengathi ayizona iziboshwa ezinye igcina sezibona ukuthi khona nje ngangisebenza naseFryhead ejele la kaMqongwane lesa siboshwa ngazi kwakuseleni ukuthi sibize ngephoyisa kwakusele nje usigqoka uniform yephoyisa sasigqoka unavy angeze ukusisha igama laso kodwa bayasazi isasina beFryhead 2012 kwaMqongwane saqala sasebenza storeroom sinika iziboshwa ezifikayo izimpahla anti mufika phela uthi ugwetshwa ufika ugqoka izinto zakho unikwe isona lesi siboshwa so ke sasinomqondo obhedayo man sifuna sasiyiphoyisa nje sike sikuthethise nje naso sisiboshwa nawe isiboshwa ke sikuthethise nje sikuthethisa ukuthethiswa ongabe ukuthethiswa yiphoyisa kodwa uzothethiswa yiso nje so ezinye iziboshwa ezikanjalo ezinjalo ezigqoka unavy ezisebenzayo ngaphakathi either uthisha usebenza ereception wesibhedlela zivele zibone kuthiwa kunesiboshwa lapha eNcome esisebenza esibhedlela sivula amafayile eziboshwa sithethisa njengoba sisuke onesi njengoba bethethisa iziboshwa bethethisa iguli kuthiwa ke yiso ke sithethisa iguli sivula ngisho amafayile eziboshwa sisho ukuthi wena uphethwe ukuthi uphethwe imbi leyo abaphasi baseNcome nje ufuna beyikhuza sengilithola kwesithathu lolu daba ungathi iziboshwa sezike zazama nokuteleka itelela lesa siboshwa ukuthi asisuke amaphoyisa angasisusa mhlamba abaphatha abalwazi nje lelo daba kuyenzeke udaba luze livuthwe ema-sectionini othola abaphatha abalwazi imbi leyo ngikhuluma nje ngoba ngiyayazi ukuthi yenzeka ngiyasazi isiboshwa sike siphenduka sibe yiphoyisa kuthiwa ke lesiyana sekusele kancane sibe yiphoyisa sithethisa ngisho iziboshwa sisho ngisho esectionini ukuthi wena njalo unokuthi emasendini wena sisho esectionini ngenxa ukuthi sivula i-medical file yakho lapha esibhedlela ngaphakathi angithi kunesibhedlela sangaphakathi zikhona iziboshwe ezilala esibhedlela ngenxa ukuthi siyagula or something silaliswe kule section yesibhedlela siphume ngoba sesingcono so ke lesi siboshwa sona silale sectionini sivuke siyokuseni siyosebenza lapha esibhedlela sifike senze yonke into sivula amafayile eziboshwa bese sithuka iziboshwa into ezokwe siyinombolo ke siyi26 ngizolo siyi26
ngoba ukube kuthiwa siyenza lento nje siwubulibeke siyi11 bezizosigwaza iziboshwa bezizosigwaza. Inkinga asigwazeki siyi26. Umuntu oyi26 uyinombolo ejele uyakwazi ukuyikhulumela noza kwabo. Kodwa nje zocasuka iboshwa ngelinye ilanga amaphoyisa amayengayilungisi leyo nto. Ziningi indaba engiyitholayo ngisuke ngithola ejele mina. Abanye abantu baye besithumelele besishuthele nanezithombe ukuthi ayejele kwenze ku1 no2 no3. Abanye bazi ukuthi khona into engisuke ngingayenza mina kanti ayikho. Mina nje ngangixwayisa abantu ngejele. So nalokhu ngiyakukhuluma nje ngoba ngenzela ukuthi umuntu ongazange eboshwe azi ukuthi kwenzakalani ejele. Ayikho into engisuke ngingayenza mina. Mhlambe kuncane makusuke kukhona. Kuncane ngisuke ngingakwenza. Kodwa nje akukho. Ngake ngathi ngikhuluma ngichaza indaba zasejele ngakhuluma ngendaba yokuteleka kweziboshwa ejele ngaphakathi. Ukuthi iziboshwa makhona into ezisuke ingayenzi ezisuke zinganelisekile ngayo ngaphakathi ziyayiteleke bese ingayo kuyophaka. Uma kintelekile nivumelana neziboshwa ukuthi siyateleka asiyi kuyophaka. Kuyayikushayeke kakhulu laba basuke bedla amaphilisi. Eshayeke kakhulu ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga kwaze kwashona ezinye iziboshwa nje sitelekile nathi encome singafuni ukudla. Kodwa mina ngathi ngingaphakathi ngathula ngayibuka lento ngathi hayi man. Uyazi la ejele yonke imisebenzi yenziwa ziboshwa. Ingadi ilinywa ziboshwa. Ederi kusengiboshwa yize eziphakile izingulube yonke into yize ezipheka iziboshwa yonke into everything. Ngathi eziboshweni uma ngahle kuthiwa niteleka ngokuthi anizukuye ezipanini. Leso strike singaba effective than leso ukuthi nitelekele ukuthi niteleke ngokuthi anizukuyophaka. Ngoba ungayi kuyophaka kushala. Ungayi kuyophaka kushala kanti uma ningeze ukuye ezipanini niteleke ngokungayi ezipanini lokho kushaya ijele kushaya namaphoyisa. Istrike singaba effective ngasho njalo eziboshweni. Iproblem yafika abasekutheni khona iziboshwe ezisebenza engadini. Abekho abantu abathanda umsebenzi wabo njengeziboshwe ezisebenza engadini. Ezinye iziboshwe ezisebenza engadini ngathi mangiyikhuluma le abantu bengayikhola ukuthi encome especially medium la kuphuma khona abantu kakhulu. Ezinye iziboshwa zibalekela idate yokuya eCMC zibalekela idate yokuya eparole board ngenxa ukuthi yabo nje khona esinye isiboshwa kwakuthiwa ubani ngiyasikhohlwa igama laso. Lesa siboshwa kufanele siye kuyiparole board siyonikwa idate yokuya ekhaya sisebenza engadini sathi sona siqokela ukuthi kungcono ezinye iziqamba manga zithi ekhaya nginamuntu akekho umuntu ozongisayinela nani ezinye ibalekela ukusayina ngoba isebenza engadini. Ziyayizithi ungcono idate yokuphuma mina ngcono isigwebo ngisishaye sonke. Angithi ugotsho 10 years ushaya u5 usayine ngaphandle. Ivele sithi siboshwa ngcono ngishaye sonke isigwebo angifune ukusayiza ziba ngalokho. Angifune ukusayina mina mase ngingaphandle. Angifuni ukuyosayina ngifuna nje ukuphuma nje ngishaye sengiqedile ngingasakweledi lutho ejele. Kanti kumnandi engadini. Engadini ke kumnandi ngane na ngenxa ukuthi kumnandi ngokuthi manisebenza engadini nibuya nensango. Nibuya nayo yonke into nama drugs nibuya nayo yonke into ninyusile. Niyahweba niba nemali. Iboshwe isebenza engadini zinemali ziyamokola zidla into ezithandayo. Ezinye zibhema ugwayi ezithandayo. And futhi mawuthi yabuka omunye mayichazela ukuthi mayiphuma la uzofika enzeni ngaphandle vele ubonde ingeke impilo izofika ibenzima kakhulu ngaphandle ingcono le akayiphila khona la. So ke mangikhuluma ngento yasejele ngisayikhuluma ngalezo zinto khona nje umnyusisi empeleni baningana uthola ukuthi ade khona umunye ade ngisendela ithikithi lesiboshwa. Angithi abanye sebe abasilandelayo inkundla zokuxhumana bayazi ukuthi umushelwa yesiboshwa isiboshwa sigwetshwa udilika jele asikutsheni ukuthi sigwetshwa udilika jele nesiboshwa sigwetshwe 50 years 8 years asikutsheni ukuthi sigwetshwe 8 years sivele sithi
sivele sithi ngiyaphuma ngonyaka ozayo. Wonke umuntu oboshiwe nje ngiyaphuma ngonyaka. Nami ngangisho njalo. Ekhaya nje mina baze bakholwa ngoba sengibasendela ithikithi eline-date yokuthi ngiyaphuma ngomhla ka-15. Ngangilokhu ngithi ngiyaphuma. So ke abanye usisi mabeshelwa igenge lengaphakathi sebevele bethi ngicela ungishuthele ithikithi. Bethi ngicela ungishuthele ithikithi. Ixakeke le genge hawu. Lo muntu wayesazi ithikithi ulazela phi ithikithi. Evele nje usisi ngicela ungishuthele ithikithi bese beyangithumelela bese bethi MC leli ithikithi lisho ukuthini leli ithikithi bese ngisho mina ngithi hayi lo muntu ugwetshwe ngonyaka owukuthi uzophuma ngonyaka owukuthi bese ethi hayi ngiyabonga. So ke ezinye zezinto esizikhulumayo ngejele ziyabasiza abanye ke bangena ke bezazi njengalosisi nje okade efuna i-hour lonke nesiboshwa ukuthi ngalithola kanjani nje i-hour nesiboshwa ufuna nje beyidelise bedelisana. Abanye ke abaye bebuze ukuthi kwenziwa yini abantu besifazane bethanda abantu abasejele amadoda ekhona la ngaphandle. Sengakuchaza lokho ukuthi kunabantu besifazane abanayo yonke into nje la ngaphandle kodwa bashoda nje ngomuntu ozobatshela ukuthi uyabathanda bahle. Isiboshwa sifike siqhamuke ngaleyo engene. Sifike singene nje lapha isiboshwa ukuthi hey nkosazana wazowamuhle. Sikuncome ukhathalo ube udaka ukhathalela imithambo le. Ukhathale ingalo umuntu wesifazane. Ugcine ke sesiqoma umuntu wesifazane ngoba usuke eshoda ngaleyo nto leyo. Phela nje. Siyabonga kakhulu.